Sawubona, nginguDek Chandrakumar. Ngingudokotela wezingane kanye ne-neonatologist esebenza esibhedlela i-Apollo FirstMed eChennai. Ngiyinhlobo yokunakekela iNICU kulesi sibhedlela. iNICU noma iNICU iyindawo lapho izinsana ezisanda kuzalwa zinakekelwa khona uma zinesifo noma inkinga ethile ngemva kokuzalwa. Leli qembu lezingane lifaka phakathi izinsana ezizalwe zingakafiki isikhathi, okungukuthi ezizalwa ngaphambi kosuku oluhleliwe lokuzalwa, kanye nezingane ezizalwe ngesikhathi esifanele kodwa ezigula ngenxa yezizathu ezahlukene ngemva kokuzalwa. Ngakho-ke eNICU sinikeza lezi zingane indawo efudumele ukuze zigcinwe ezingeni lokushisa elifanele njengalapho zazikade zisesiswini sikamama. Banikezwa ukunakekelwa okusekelayo. Uma benezinkinga zokuphefumula, banikwa usizo ngokusebenzisa izindlela ezingangeni noma ezingena emzimbeni. Kungase kudingeke ukuthi sibanikeze ukwelashwa kweventilatha. Sidinga ukubanikeza umsoco ngokusebenzisa IV-imica. Kumele sibavikele ezifweni ezithathelwanayo. Kudingeka siqale ukuncelisa umntwana kancane kancane futhi ukuqapha ngokucophelela ukuze angabi nezinkinga ezihlobene nokuncelisa futhi ngenxa yokuthi inhliziyo yakhe ibuthakathaka ayikwazi ukumpompa kahle. Kudingeka siqaphe umfutho wegazi labo kanye ne-perfusion futhi sinikeze usizo ngokufanele. Ngakho noma yimuphi usana olungena eNICU luthatha isikhathi eside ukuphola uma luyingane engakazalwa kahle. Kuya ngokuthi luncane kangakanani noma luphume ngaphambi kwesikhathi. Ngasikhathi sinye, izingane ezizalwe ngesikhathi esifanele, uma zingena esibhedlela ngenxa yezinkinga ezifana nesifo sokuphefumula umchamo wokuqala noma ukushoda komoya, nazo zingahlala isonto elilodwa kuya ezinsukwini eziyishumi e-ICU. Kodwa ekugcineni kosuku, uma sebephilile, bavame ukusinda bengenaso isifo esingapheli, futhi yilokho okwenza kube mnandi njengodokotela, njengomuntu onakekela lezi zingane ezisengozini. Ngesikhathi esifanayo, kuletha injabulo emndenini wonke futhi kubuyisele ukuphila kulo mhlaba.